nakhetha iphara nina nathi isilo sakwaZulu. Wake wezwaphi wena ukuthi kwaZulu khona umuntu okwazi ukulala nosisi wakhe azamithise? Wakwezwaphi lonto? Azamithise. Ingane iyaphila ingane iyabonakala. Nakugqiba konke lokho nina nahlala phezulu kwakho nathi hayi ilesi silo. Nganikhuza ngathi hayibo isilo uSimakade. Umuntu owumZulu ophila isiZulu okhulele kwaZulu ophethe wonke ama cultures and customs akwaZulu uSimakade samakhosi. Isilo ngqo yilesi nina eningasinakile. Iliphi nje ihlazo esilaziyo lika Mdlokombane uze walala singalazi ihlazo lakhe. Nangu uSimakade wakwangizwa ngithuka uSimakade isilo lesiya eqhamuka nje uSimakade uyabona ukuthi inkosi le eqhamuka evela ibunzi lakhe lubukhosi uSimakade.